Thokozani bogogo. Sozani. Manje sikaye umuntu othi thank you so much for those abasabhilive kakhulu kumfana ngoba kahle nje ngimusha kodwa umsebenzi yami wemame bayazi ke asebesuke kimi bezile ngani zenkosi bezosizakala la bayazi ukuthi la ekhaya siyawugaya udlalwa la muthi nje into yami muthi akusiza ukuthi ugarante ngokuthi unahola bengasidakali abantu basizakala abantu bayazi abangilandelayo Facebook abangilandelayo kuma YouTube phinde phela nisubscribe lapho kunenge ngizoza bonisa kona hayi mayangazi ngoba umuntu njobe la ezansi emampondweni e-Eastern Cape esikisi yafuneka ngapha eNatal ngizovula ke indumba lapha eNatal abantu baxakekile la ngaphandle banenkinga lokho nje ngiyakwazi kahle buka manje sikhathele manje sekuyakhomba ukuthi nami ngigayele ukukhoma manje ayikho yenza nje bona nomuntu sohlanganiswa ngoba musawugaya abantu banenkinga akusiza ukuthi thina siyinyanga nasingamanyana kahle kodwa ke lokho akusiyo into lengasuke yenzeke ize ngoba lo msebenzi oza kwethu angazi ukuthi sebawenza ibhola noma yini ngoba ke ngisho ngithi nami musha into lembi ayona into lengiyithanda mina nje ukuthi indoda isebenze garanto ngabantu thola ukuthi ugcwala mahhala esigodlweni sakho abantu kodwa basizakala nezami nje la kusukela ngaziwa le ndawo le ngihlala kuyona la e-Unity Park emampondweni e-Eastern Cape azi ukuthi hayi lo mfo kahlophe bayenza into yakhe uzamadoda amadala nemizi yabo ezosizakala ngisho ke uyakubhilive la kimi nami kulami site ngiyigaranta ngoba garanta ke mina umsebenzi yami ngibona kubantu uma bezobonga basho ukuthi cha mkhulu la siyabona noma mfana nje semusha ngangiphethe style right phathi style kwami ngiyakusho lutho ngoba ngifanele nobaba abakhulu abakhohlelezi amadoda amakhulu esibuka kuwona abadokotela abo babujabulile amadoda kanjalo umkhulu hoti onke nje amadoda amakhulu enza umsebenzi ngiyawazi lo msebenzi ngithi manje kuyaba nenkinga abayaziyo ke i-YouTube channel lami bayalazi kuyaba nenkinga nalabantu vele labagangayo khomba ukuthi inamba yami sengishintshe ngitholakala ku-071 manje 071 940 8907 uthola mina ubuqu lapha ufuna abantu bazi ukuthi khona abantu bafuna ukuthi ngifuna ukuhlola ngifuna igubhu akuyona igubhu kuphela lezi ngokusiza ukuthi uphumelele khona ingcabo sinayo imithi yenhlanhla umuthi othithiya ngithethe ngosumuthi imithi yenhlanhla emabaso nebhizinisi unani une-tech shop sokuyele lapha sayawugaya futhi manje uthi ngisondelele abantu
eThekwini, eDurban, KwaZulu Natal. Bayangidinga ngale bafuna ukusizakala. Ngitholakala ku-Facebook ngikhona lapho. It's the R Hlophe, Dr. Hlophe. Yeah, Dr. Hlophe Topsan. Basazingibona nje abantu kuma-YouTube channel amaningi. Ya ngiyeza ngisendleleni khuphuka nami subscribe phinde ungifollow. Azoke madoda amakhulu. Ngake manje sizothinta. Thank you so much ngisayogaya. Njengoba ngingcolile lezandla ngingcolisile ukuthi ama-germs umuthi. Yagaya manje. Ngiyiphathela le mina. Ngiyabonga ngisubscribe lapha.